Udlula emhlabeni ngokuzuma nje bekungakapheli namasonto amabili ezinze KwaZulu-Natal ukuyibamba eqenjini AmaZulu. Bekulindeleke ukuthi ethulwe ngokusemthethweni ukuthi useyingxenye yoSuthu ngokubolekiswa esuka kuMamelodi Sundowns. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uBrigadier Jay Naicker uqinisekisa ukuthi lengozi edlule nongqongqa yenzeke ku-N2 ngaseMthunzini, kanti-ke lo mshophi wenziwe ukuphaphalaza kwemoto. Umufi ube kanye nomunye umuntu ngesikhathi kwenzeka lesigameko. Of the vehicle sustained serious injuries and was taken to hospital for medical attention. Circumstances surrounding the incident are still under investigation. A case of culpable homicide has been opened for investigation by Mtunzini SAPS. uRajivumo Mlobedzi owaqala ukudlala ibhola noNgcongca eqenjini laseKapa iFC Fortune uthi uNgcongca ubefana nomfowabo. We see like a family, it's like a younger brother to me. Noma ngaphaya bekamfonela sincokola mina naye eBelgium, afuna ndize eBelgium and then ndizodlala phaa because then bendidlala ngoku ndi-football agent. It's very very sad, mhlekazi, it's very very sad, but uNkulunkulu uyaziyo yonke into. Intatheli yezemidlalo yesokha laduma uMasebeqina ithi abathandi bebhola likanobhutshuzwayo, umndeni, izihlobo nabangani balahlekelwe ikakhulu eBelgium okuyiyona ndawo athwasa kuyo waze waba ngumdlali obukhali. Bengumdlali wenqanaba eliphezulu kakhulu ozibonakaliseleyo kuBafana Bafana neMamelodi Sundowns, kwaye elinene ebaleni nangaphandle. Silahlekelwe, sithi kwikhaya lakhe nezihlobo kunye nabahlobo sililisana nabo ngeli xesha lobunzima. Lisamazwi enduduzo emndenini nakubangani kanye nakubathandi bebhola emhlabeni. Hamba kahle mfoka Ngcongca, uyibekile induku ebandla.